Mkungu elephant angihambi ngihamba nabantu abadala This is Home Run with Makeba PMB. Mawungibona we Makeba. This is Home Run with Makeba. Mawungibona we Makeba. Bekelela na widladla. This is Home Run with Makeba PMB. If ungibona shout outs bafethu memezigama Makeba we Makeba we Makeba. This is Home Run with Makeba PMB. Angithi uyangithola. Hola bafethu, ngiphinde nginibingelele bafethu. Jonas usangihambi ngedwa, angeke ngihambe ngedwa and ngiyohlala ngahambi ngedwa. Khamanja nje yami. Cwala nje yami kuhle mawugrade angisakwazi. Spirits baba. Hola bafethu, njengoba ngeke nganitshela bafethu angihambi ngedwa namhlanje. Ngifuna ukuyoshaya inja yami ngesurprise. Ngimfice lapha kubo Jonas the show iHome Run with Makeba bafethu. Ngifuna ukuyoshaya uFortune ngesurprise. Ngimvale lapha kwesakhe. Ngise sathu sahleli le family ngifike. Esathu ngifike ngibuza wamenzelani uma wakho. Yini okwenzela ifamily yakho Fortune? Ngiyakuyena ke namhlanje. Unexpected. Ngizomshaya ngevisit. Angithi wangithola. Cwala nje amasibangene. Makeba angeke ngihambe ngedwa, ngiyohlala ngihambi ngedwa naphila baba. Amen. Mfethu uMakeba bafethu akahambi yedwa, angeke ahambe yedwa njengoba ningibona ngithi kanjena ke. Ukujiva ngaqala ngimngaka, ngaba mngaka manje sengimngaka. Sibangene bafethu sibone lo mjidi. Cwala bafo. Surprise. Yakhala mfethu ehlusha lo moya nje ovunguzayo. Mfethu ekafana noFortune. uGrand. Cwala mfethu. 100 ibhodi. Sikhuluma noba njengamanje. Khuluma noSonwabile uSokisi. Usonwabile uSokisi uSox bafethu wabona Fortune. Injalo. Ukhona ubhuti wakho yena? Ukhona. Somshaya ngesurprise engalindele. Udubule ngesurprise injalo. Uyangithola. Wena vele awufuna ukuba khona noma uyabuya? Ngiyabuya, inhle yami saphuthumela ngaphezulu. Ngicwala ngawo bangene. Showcase niphathe kahle. Awusingibona ubafo wakho. Danko Shane. Cwala. Ola bafethu nje njenge ngantshela. Usayimini uMageba ngihambi ngedwa. Bengikhuluma nobafo kwaFortune. Somshaya ngesurprise engalindele. Athi sithi safika. Ukujiva. Ngaqala ngimngaka. Ngaba mngaka. Manje sengimngaka. Mfethu simbone. Qonqo. Fortune mfethu. Singene mfethu. Asixolele sangena la Fortune. Fortune. Sure mfethu. Ukhona. It's a surprise. Fortune ninjani? Woza mfethu namakhamera ubabone. Sanibona njalo ekhaya. Asiqalile mfethu kuMageba. Niyakuphi kathi niphuma namaglasi? Hayi cha phela besithi semall ngiphuza amanzi yabo sithi semall. Ni mall. Bengalindele ukuthi kufica uhleli nodadewenu mhlambi. Hayi besithi siyaphuma vele. Udadewethu lawa. Before niphuma ngicela ngabe nisaphuma ngicela nisaliseni. Udadewenu oqala ubani? Mina emumamsi. Umamsi ne. Yebo. Okay, sister. Nwabisa. Nwabisa ne. Sonwabile Sonwabile umfakile. Uhlangane naye? Wangitshela ukuthi akangako la eChildini. Hayi ngikhona malume. Ngithola mina bafethu nguMageba mawuthi usister abangazi kahle nami ngiyiveze. Ngicela ungiveze ngawo sister. Angithi wangithola. uMageba all the way from le ePietermaritzburg ngangithola. Asejabula ukwazi. Into engibeka la ekhaya ukuthi bandla ngicela ukunishanje ngimbuze imbalo engadinwa ne. Yebo. uMageba nje mina mfethu. Akunanki. Nawu Sonwabile. Mina umamsi. Sonwabile ubhuti wami. Ubhuti sengikhohlise ngishaya igama lamajimbo. Hayibo. Ke ungadideki uyabuka. Okay aziyashaya mfethu mamsi mfethu. Into engibeka la ekhaya kahle bengifuna ukukhuluma nani nje into encane yabo. Ungashaya amahloni nawe ungama khona la. Ushaya amahloni? Ngabe namahloni uFortune mfethu. Singahlala ngakuphi mhlambe la singakhuluma khona nje into ebalekile. Asimeni ngapha yabona. Emthunzini. Asimeni ngakhona hayi. Ningasho mfethu hayi. Benisini emall. Ngeke ningaye emall sila.
sikhona sinivakashele bafethu njengoba mina nguMageba bafethu ngishaya ishow ne le show yami engishaya mhlawumbe unjami uke wayibona noma wanitshela ngayo yabo ngaxolisa uniphazamisa le show imayelana nokuthi yabo yini okwayenzela ifamily yakhe grand noma mhlawumbe usafisa ukuyenzela ifamily yakho into ewumoja uNkulunkulu nje mhlawumbe mengakupha amandla nje noma ulele ucabanga ukuthi mhlawumbe ngashintsha iwindi mhlawumbe ngifaka uvrandi yabo into ekanjalo wena yini nje mhlawumbe ngingaqala ngoba ngiqale ngayo ngicela ngobhuti omdala. okay ayo dadewethu bafethu abanankinga abathi ngaqala ngoFortune uFortunator umjita angazi noma uthi ushaya izingane noma uyena oshaya izingane noma uyena oshawa izingane into ekanjalo mfethu umjita wamawele Fortune Malum. alright Ngishap malum. Kolisa ukufika nje unexpected in English language mfethu uFortune igama lakhe la ngempela ubani nesibongo mhlawumbe just to give context emakhaya kubantu abangakazi Cha mina igama lami nguFortune, elinye igama lami uThamsanqa, mali half uThami, usibongo uQiqimane. Ngihlala khona la eBitchicas 3991. Qiqimane yellow bone bafethu afundzile ke yena ufunze odadewabo njobe yellow nje mfethu yababo sister ama yellow bone simlande edladleni njoba nazi bafethu this is home run show with Mageba PMP all the way from le eMgungundlovu ngihambi ngedwa ngihamba nabo ke namhlanje sister no Fortune umfo wabo odadewethu athi nangithola Fortune mfethu yini owenzela idladla lakho ligrand noma mhlawumbe uma oleti into grand Cha mina nje into engayenza kungukuthi ngafisa nje bona nje lendlu njengoba ibona nje shaye nje ibe bhilidi nje ibe yinhle siphume la endlini nje kurentiwe la thenga inyindlu yabona impilo ichubeke umholo womuntu lo ongayibhiliza lento le icale phansi nje uthi yonke nje from scratch shama room ungafihli phela ecamereni uqeda wena xolo mina mawuqeda nje ukushaya lento yakho kume nje uthi thenga idladla ikhona nje shwe noma ungaya live uthengile okwamanje ikupho sakwanzile mhlawumbe ukwenza nje mhlawumbe for ifamily yakho nje akakhalelwe inteni angimele ukuthi mhlawumbe ngiyavuka mhlawumbe ngibhakezela izitsha ngibavuka ngibashaya ama breakfast into grand nje mhlawumbe wenzela ifamily yakho nje noma mhlawumbe wakhona ukuthenga amadanyana makuphela inyanga mawubambile itoko lobambe khona into kanjalo yini nje ongayisho ukuthi cha le edladleni bawo ba proud forever ngayo njengoba ubona nje siphuma nje namanje bangifuna ama ice cream ngibamba nge-unconscious bathi imayi kuyashisa man futhi athi sithi shwi into hayi nakhona nami nento engiyifunayo ufuna ukubathengela la wase Pick n Pay yabo itumelo cha hayi loyo ufuna lama ice cream asheshayo hayi mama ekuflara khona la into zamampela yini leyo meni bani ekuflara hayi nangithi ujwayela segazi azu ice cream yelo ufaka icoin angithola hayi ngisazobuya kuwe nje ama ngibalekile alright man twala anginawo showcase njengamanje ngila kudadewethu ne ngixolisa na ukuthi ngifike nje edladleni unaware nanokuthi unexpected ngithola in English umuntu akamahla mangaphinda igama lakho ubani Nwabisa. Unwabisa bafethu lapha emakhaya yelo bhondo lokuqina angithiwa ngithola akafani ke noFortune uFortune ubafo wakhe oza ngemumva ngokwekhala futhi unwabisa ngathi la Andiba? unwabisa ne manje mhlawumbe uneminyaka mingaki phela Na 19. usamncane ne azi ukuthi ngisha ngeminyaka mingaki ngisha ngeminyaka u15 No way. No way. Ngampela hayi kodwa inkinga ngishiya ngeminyaka u15 nwabisa manje usho nje mhlawumbe ngoba usuzwile nje uma ukhushini ngoba uziscora na uscora lapha mkwami mhlawumbe wena yini mhlawumbe office uyenzela ifamily yakho noma mhlawumbe ongakayenzeli yona into nje egrand ofuna ukubabhekelela ngayo edladleni Not like into engabenzela yona but into engazenzela mina nabo babe proud ngami it's just to be successful ngiphumelele nje bomini just that yeah bangajabula ne mhlawumbe yini ofuna ukuphumelela ngawo yini oyifundayo noma ufundele kuba yini mhlawumbe ufisa ukuba yini vele kahle kongo nkabisho but yeah sobona xa hamba ixesha abanayo ishow bafethu lapho emakhaya kodwa makuhamba ixesha kalokhu uzohamba ibone lento ayifunayo angithiwa ngithola igama lakho Nwabisa bafethu ifamily yakhe izoba proud na kanjani angithiwa ngithola ilokho kuphela nje mntama that's it qedile isikole
Ngiqabele matric. Manje uplana ini ke nje mhlambi gap year Yeah, gap year just ukuthi ngizithole ukuthi ngifunani manje. yeah into grade le waqomike ne ngempela ngoba phela mfethu wambophe simuhle bazodlala ngawo abafana ngiyabazi ngakutshela ayonto okudlala umfana ukudla uphelele uyishave uthi usabathe uyahamba hambeki yabona icebu kuraf amajita ugcina ungaphumelela uphiya namajita ne into ebalekile usuhlonipha ifamily uhlonipha abazali uzoba grand wenze lokho okufuna inhliziyo yakho ku right for wena nefamily okay ne Yes. thank you yini ongayitshela abantu ababhekile emakhaya lapha abafuna ukwenza into right njengawe into eyodwa nje yini ongayisho mhlawumbe kumuntu okubhekile Follow your heart. That's it. Follow your heart. landela inhliziyo angithi wangithola Injalo. hayi ngize la kufesi ngiyabonga kakhulu ne uyiphathe kahle always ngidlulele phambili kumama sangithi wangithola njona usumageba this is home run show ngibalande edladleni unaware unexpected ufortune angithi wangithola umshaying surprise hello right Ngiyaphila. nami ngiyaphila omuhle kangaka uba Igama lami uMamsi. phelela lapho nje hawu umama nobaba kuphalelo kama Mamsi elinye uMalefa. mina ngithanda lela malifa ne Malefa, Zulu cultural name uyangithola Sotho name so now you are Sotho noma Xhosa Sotho Han yo hey madoda hayi akusho wena cha hayi ngiyakubona nami wena uyiSuthi Han ayithola leyo not Sotho Han Sweetie Han angithi angithola manje mntaka mama mfethu ukahlahle wena mfethu before nje singene kulombuzo lokuthi yini wakwenzela abafamily ifamily yakho noma mhlawumbe wena yini wakwazenzela yona o proud ngayo wena Yo, proud ngakho ukuthi like uqeda imatric yabona manje ngisase kweLukhuzeni ngisasha ama practical manje into engiyithandayo ke le yini leyo kuba uteacher ke lapho fire abantwana ne hayi gcwala ngawe ne spirit manje uqede nini lesikole qede 2021 wa ishaya gap year ngashaya gap year then 2023 ngaqala ukuya college vele ngathi yazini sekukhathele ngiyazi ukuthi ngifuna ukwenzani manje umntana unayo anginayo umntwana yena unayo how old is he or she how old 3 years where's the father khona shout out umtshela usasupport lapha sifuna amajimbo sabalekayo uyayithola leyo support cha wenza into right kahle le show imali nabantu abezinto ezi uyabona mawuthi ubaba uyakhona ukubhekelela abantwana bakho shout out nibambane nalomjito umntwana akhule kukhona ubaba nomama yebo le ngiyacela mfethu manje yini mhlawumbe okuyenzela ifamily since uqeda esikoleni mhlawumbe nje izinto ezigrand ozenzela bona la ekhaya wazi ukuthi ubenzele zona nje I can say izinto like izinto engifuna ukufisa ngibenzele zona angakafiki lapho but ngisengizofika yabona nje bangasebenza ne lama practical awakhokhi maningi nje ama-weeks angithi khona ama-form mele ngwagcwalisa ubonisa ukuthi vele ngiyawa-attenda lapho ngoma-practical so every month kumele nje bashaye istamp esikoleni kubonisa iproof ukuthi okay uyawayenza lama practical manje ayikabi ngicela ukubuza nje kancane ngiphuma esihlokweni ziningabi into ongayifundela why teaching noma mhlawumbe ubona ukuthi labo thisha abakhona abanayo sense abafundisi indlela abenzi zona ngewazi i-teaching ngisho ukuthi into yakudala bengifuna ukuyenza from ngisangena isikole ngimane nje ngifundisa abantwana basekhaya nje manga understand yimi vele ngichazela ukuthi ayenza sona so yabo fana bo-maths kanje ngibapha ini i-method e-easy nje ukuthi naye akwazi uku-understand yabo nje so ngabona ukuthi yazini hayi la teaching nje kumele ngilandele yona because nje nabantwana ngiyazwana nabo nje uyabathasha ukuthi une tender love and care into ekanjalo manje pho urazi ukwalahleka pho urazi kusikole ngesikole ngoba phela ngathi la uzwane ngesikole ngeke la silahlekile qopho kwashoda phi yena dala yo azi yashaya into ebalekile le
umuntu omdala inkinga manje yilaba bavuke kodwa awungawari kuzolunga mfethu ne angazi noma mhlambe uvinjwa abantu abadala noma kumele ashise impepho noma kanjani uzathole lapha kubulwe ngitshela ngomaka amawele wamlahla nini lethi umaka amawele walahleka kudala awungawari ke mntaka kuningi okuhle okuzokwenzeka empilweni yenu ne kancane kancane niyathandaza kodwa siyathandaza khona nikholela kwini kuma ancestor noma kuNkulunkulu noma both of it mina ngikholela ku both ne nami I believe in these two ngikholelwa kukho kokubili uNkulunkulu ukhona amadlozi akhona ya into right leyo bafethu ngaphandle kokumosha isikhathi nami ngikuyi-community yomphakathi iku-wrong ukuthi ngiyi-community yomphakathi akho wrong noma kumele ngithi ngiyi-community member mina ngiyi-community yomphakathi khona la endaweni namhlanje sike ebheshli bafethu ngendlela egrandi bekumnandi ukushaya uFortune ngesurprise ngoba ngigcina sengithola usistera nanginosistera omunye ngapha ba-right kakhulu bayifisela into egrandi lifeini angithi uyangithola nawe Fortune ubalekelele la ngakhona ukulekelela khona ne indoda yenze njani bhekelele edladleni ungavumeli amajita angaphandle azocala uzala ngaphandle amosha idladla bayithola leyo bhekelela idladla hlonipha abazali impilo iqhubeke mawunemali ngisho kuthi uno500 thatha 250 thenga i-braai pack 250 uzobona ukuthi wenze njani ngawo yebo leyo kufika ne-braai pack nje endlini bese kuyona ibhlungu le into edlekayo ngoba le braai pack ingadliwa abantu abawu10 kunokuthi ufike nenyama ya80 ezodliwa wena wedwa ekamereni yebo leyo bhekelela idladla mawubhekelela idladla uNkulunkulu uzokubusisa ngakho konke angithi wangithola angithi uyabona ngiyabonga kakhulu bafethu umqhubeke njalo niphathe kahle nihlonipha abazali akufuna ukusho before sivale kumuntu obhekile mhlawumbe amagama nje inspiring ongamgaya wona umuntu ofuna ukufana nawe uyafisa ukuthi manje unefiye yabo yabo vele njalo follow your dreams follow your dreams, don't give up, like even if ukuthi kunzima ungasheshi phela umoya qhubeka phushe kuzofika ilanga lakho lizofika ngiyangizwa lizofika ungaphela umoya pro kid ungaphela umoya sana danko Wala ngiyabonga kakhulu bafethu angisho ukuthi vaya ngiyabona isikipha sakho sihle Tupac shout outs angiswathola urepresenta thina amajimbo lawo ndla phela thina siyodla uthi urepresenta amajita nje angabhekelele edladleni kumele ubhekelele edladleni angitsongithola mfethu manje sistera akukho ufuna uku-add usu right shayile usharp ne athi ayichayile ayihluphike empela sayishayile mnomzana Fortune Ukraine futhi asondela ngapha ungawazi Ukraine awufuna uku-add before sivale cha mina into engayisho bafethu asiphileni sibambisaneni uRafi estradini bafethu ave ngeniwa bafethu semhlabeni ngaphileli abantu philela umuntu okuphilela ethola showcase izandla sikezane sikhulisaneni bafethu singalahlani ethola into egrand leyo into ibalulekile manje usistera uyini nje ungakaya ngayona nje mhlawumbe ukuphilisa umoya wabo ukuphilisa umoya wabo amagama ongabashela mathiwa nje manje it's all sebani kona lokho it's all set and done suvayile la kwela uNkulunkulu ibala sungale yini ongabashiya nayo ukuphila ohlezi ngimthanda abantwana bami abantwana abakhona basekhaya abantwana basendlini ngithi abantwana basekhaya wazi mfethu ngumzali ngumalume awusho message ogcina futhi lapha mfethu kuhle lokho ukuthi uthanda abantwana abakini ne the right correct malume sikisi hayi sawuswani manje ngoyikhuluma lezinto sayisapha ngiphathisa nomkhuhlane bafethu wamjito wangigulisa mangiphathisa neflu akusenani ke kodwa bekumnandi ukubavakashela la ekhaya angithi wangithola mhlawumbe ngelinda sophinde sibonane eindaweni eziright ehlala niphila ko channel okobani bani moja love ngendlela egrand sisishama interview abhekile angithi wangithola bekumnandi sindawo nje angazi noma sivale ngapha noma sivalele ngaphandle noma kanjani kodwa wena beyimnandi kakhulu angazi noma senjani sivalele ngaphandle
asivaye bafethu sonibona ne selingaqhubeka niye mall mouse niye mall nothenga lo ice cream ongawazi igama lawo mangithi ngithola uyazi niphathe kahle not the boys ne Ungafika nje endlini baphathele yona. Ngajabula yini leyo Max Flower. amele ngihambe nawe ngithengela ne yona iflare leyo imnandi leyo ish I wonder kazi udayisaphi lo chocolate La McD. oh lo khona wangipha wona lo ice cream ayide angibelivanga ukuthi lo ice cream lo ukenkomshini Yeah. hayi vele waphela bathi ngisawudla ngisho ukuthi yo anginayo imali yokushaya refill Yo. hey baba kuraf ne Niyo man. mpintshi ngizokubona Ngiyabonga malo. iphathi kahle Anginawo. ngabhemi kakhulu Akhulileke. Cwala Correct. aweba mfethu bekumnansinda onye asivale nja yami so babambe ku-episode elandelayo ngithi ngithola umageba angeke ahambe yedwa ngeke ngihambe ngedwa ngihlale ngahambi ngedwa ngihamba labantu abadala nobaxolele behind the camera all abafethu showcase cwala ivale